iSelect Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlanhla. Umcimbi ubumbane wamaciko owakwaMashu upheleke kabi ngenxa yesigamuko zokuqhuma kwezibhamu okusala ukuthi ke bese kulwa abalandeli. Lo mcimbi obuseRotary Stadium kwaMashu ubanjelwe inkakha kamaskandi kubalwa khona uShweni Mtekhala, uKhuzana, uDumakahle, into encane, uLimit, inkosi yamagcikama, umzukulu, uqhosha, ugadla kanye nabanye abaningi. Kanti uDumakahle naye uzwakalise umnganami waze wabhala lapha page lakhe la Facebook esho ukuthi ke kuphatha kabi njengabaculi ukuthi kube khona abantu abazomosha imicimbi emihle suke ihlelile. Uqhuma kwesibhamu kubaphazamisile kakhulu nokuphoqelela ukuthi ke umcimbi uphele. Waphinda wacela ukuthi ngokulandelayo ihlonishwe imicimbi yabantu ngoba kuzogcina sekwenza ukuthi abantu bagcine bengagcwali emcimbini. Izona ke sikuphathele zona usuku namhlanje mbukeli, sacela ukuthi ungene epage lethu YouTube Select Africa TV, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente sizwe uvo lwakho. Le iSelect Africa TV, mina nginguSinenhlanhla.